ushada usathane wokugcina. Akekho umuntu omubi njengomuntu ongakholwa kodwa elazi iBhayibheli, because he will play you all the way. Engakutshela ukuthi inkonzo yakho fezekisa ivangeli lakho. Ngoba kumnandi ujaha isteps angomgqibelo. Kanti awazi ukuthi makuphela istep uzokhona la eduze kwakho all the days of your life. Ungamthathi umfazi wabezizwe, ungayithathi indoda yabezizwe. Wait for God's time. Umshado uvele enkosini awukhandwa nguwe, umntwana okholwayo. Umshado uvela phi? Awukhandwa ubani? Akekho umuntu oshada ngoba esethanda. Umuntu ushada ngoba isikhathi sesifikile. Khuluma ngekholo. So don't be desperate uzugcina uthatha inqumo ewrong. Uthatha indoda ezobhodla ikhasela kuze kuseduze kwakho. Indoda engaxubhe ebhemayo, ngisho ikhuluma kunuka ilahle. Kodwa uyakholwa, umbuzo kwenze nje ufike kanjani la? Desperation which led you to compromising the standard. Ungathathi indoda engakholwa ngoba uthi nemali. Money is not everything, though it may answer to all things, but it is not everything. I know people who are moneyed but no peace, because no money can give you peace. Singakhohlisana nje. Bobuza thini? No money can give you peace. It gives you pleasure edragayo from irreality of your peaceless life. Ayikuniki peace, iyakudraga njengedrug ukuthi omunye azathi kungcono ukukhala ku Range Rover, but iqiniso lithi mawuthi la ku Range Rover uyobhekana nempilo. Ngeke ukuthi mawuze endodeni yakhe engafuni ukugeza ngoba idakwa njalo kube ne Range Rover phakathi kwakho nendoda. And yakutshela ukuthi mawungawenza amajutha komfazi ngiyahamba ngaphandle. Sekumele uyibambe namakhwapha anukayo ngoba ugwema ukuthi ingaphumi ngaphandle. I-Range Rover isegarage. Ake sithi ngapha, ake sithi kakhulu nje sithi. Yes. Ngiyanisiza bazalwane. I'm raised for such a time as this. Imali ayikuniki upeace, but iyakudraga ekutheni ubhekana nereality udakwe ingcebo like hey. But ingcebo eningi ayisusa isimo. Noma ungane medical aid, onozolala esibhedlela mele uorder ukuthi uzodlala. But ukudla kahle kususa isifo. Imali ikhokhela ukuthi nje ufe kahle ugqoka amagawuni adurayo nasesibhedlela esinganuka amaphilisi. Phasa saze into zo medical aid sayasibona kukhokha lapho. Akutshela. I-medical aid yenza ukuthi ugule in a charismatic way. Cha angigxeki medical aid. Nami khona bangifaka kuthiwa ngeke mfundisi sithi ugula sizokubona e5 ngeke. So bangiphusha ngenkani ngathi ngiyena. Kodwa ngeke ngiqoele liphini eliveza izibuni lapha yabona hayi ave ngilizonda leli yaphini. Now uyabona i-medical aid, so I'm not speaking against, but ngiyakuveza ukuthi ungadidwa ubukhazikhazi bokugula kwase Woolworth. Ngakudidi. Futhi kumnandi lapha ku-medical aid uma ugula bafiwa bangena ngama-stretch. Kade esiningi uyi-driver wena. Uyi-driver wena. Fika upaka imoto kwekwe. Usuphethe nesikhwama esincane esinama-pijama nama-push in lapha.
Somebody say money is not everything, though it answers to all things. So ungayithatha indoda ngoba nakho inemali. Ungayithatha indoda inemali, in the next 2 years umbuso wayo, then uzokwenza njani? Yabona your motive was wrong. So awuliphinde leli verse lithi lo baba wenze njani uSolomon. Inkosi uSolomoni yathanda abesifazane abaningi bezizwe. Yathanda, hayi ukuthi yakhetha. Ngihlale ngizwa abanye bethi hayi phela uSolomon wathatha labafazi abaningi ngoba it was for political alliances. Phela singakhohlwa bazalwane. Yazi ke ngifuna ukukhuluma njengamanje. Speaker yazi ngifuna uma ngihlale lapha esofeni ngifuna ukukhuluma. uSolomon uqhamuka bazalwane. Khulumani nami ngizama ukufundisa ama generational patterns ukuthi asebenza kanjani. Uqhamuka uSolomon. Akuyona indodana kaDavid. Ayithola nomka Uriah befeba. Ubaba waxawa izinkanuko. Yabona no David ucompromise kanjani? Ubaba waxawa izinkanuko to a point where waze wathi le ndoda ayibulawa ukuze ngiyitike ngalento engiyibonayo. Fine ke yafa ingane yokuqala. Yabuya yesibili. But ingane ephuma endodeni enezibile enjani ezicompromised. Yazi kunensila olwa nayo yakini. Abanye balwa nensila yotshwala. Abanye balwa nensila yokuthanda amantombazana amaningi. Akezwa nje mayiyodwa. Hlehla. Kunama traces. Ngithi kunama traces. Kunabesifazana abalwa ne-anger. Bane-anger. Ngisho into encane mdayeli i-anger esingayikhuluma sibuye egoli xoliswa. Mawuthi uyacheka hlehla uye komama bakho uzothola ukuthi Samuel umama ozala umama kumkhulu weloko eSamuel. There was a spirit of anger. There was a spirit of bitterness. Usuyakholwa kodwa udikatikana nani ne-uncontrollable anger. Kumanje unenhliziyo embi ukholo. Awujabuli kahle omunye umuntu mayingathi unento engcono kuneyakho. Uzofisa ukuyithatha. Hlehla siyahlehla sithi bloodline. Uzothola kunomkhulu wakho noma kuno-aunt wakho oyekhohlakele. Bonke obaba abade benemfuyo bebadlisa ushevu uzathatha imfuyo yabo. So lemkenke yakamoya nenkwalo ohamba nayo yakamoya ayisuki kuwe. Checka ukuthi komama what happened, kobaba what happened. Uzothola ufathuza nje kunensilo ithwele from wobudlala nje ekukholweni. Ulwe ne-failure eyinqaba. Ulwe nokwehluleka okuyinqaba. Kanti somewhere in the bloodline there was a spirit of failure that was summoned. Kwaze kwenziwa i-covenant ngegazi leyilwane ukuthi whoever will not honor this covenant shall be cursed. Uma ngalo uthi why yonke into engiyakhayo ine tendency yokufuna ukubhidlika. Khona aba compromise kanti kuzo affecta generations and generations sebengasekho bona. That's why ngihlale ngithi kuwe njengoba ukholwa nje yithuba elihle leli to break ama generational codings. Ukuze ngisho usuhambile ingane zakho zingastruggleish the way you struggled. Abastrugglishwe okusha kohambo lwabo.
Hallelujah. Inkosi sihle kancane, inkosi uSaul, because he failed to kill uHagag nama Amalek, uIsrael even during the reign of David, no David wayithola kumele alwe nama Amalek. Yonke into ongadili ngayo isalela isizukulwane esilandelayo usungasekho. That is why you must be very focused in your faith in God. 2, be intentional ekholwe, yazi ukuthi ubhekane na, yazi iqhwaga olwa nazo, and have a mission in mind ukuthi isizathu sokubamba lempi so that izizukulwane ezizolandela kimi zingabhekani nalento. Musukungena nesitha sakhe embhedeni. Musa uJehoshaphat wangena no Ahab embhedeni. Mase kumele adibize ama-altar ayevusela uJehoshaphat ukuthi awadibize. He couldn't because already he's brushing shoulders with a man who serves ama-altar because of the wife Jezebel. Yazi ngiyathemba niyangiswa. So ke inkosi uSolomon lithi iBhayibheli wathanda abafazi abaningi babezizwe. Yes. kanye nendodakazi kaFaro. Aha, uyezwa ke? Wathanda nani bazalwane? Angithi uyabona ukuthi uFaro manje kwenzakalani? Abacindezeli besizwe sakwaIsrael. Awu bazalwane, Nkosi yami, hey Jehova, abacindezeli besizwe sikaJehova, but isithola indoda yenze njani? iBhayibheli aliphethe ubuthongo mali ba specific ukuthi kanye nendodakazi kaFaro. Alikhulumi nje bumnandini. iBhayibheli alikaze libe specific for no reason. Right, continue. Moabikazi Ha, yeah. nama Amonikazi. Eish. Bonke labantu ababalwayo njalo mawufunda iBhayibheli uzobona ezinye izizwe, yabona nje lesakwa Moabi, isizwe esichaza ukuthi indodakazi ilale nobaba wayo izalayo. uSolomon walanda lonke lolo vobe weza nalo endlini kaNkulunkulu. Ayi bazalwane, yazi mina ke inkinga yena ngiyazi. Nikhona walanda lonke lolo vobe wenze njani? Oh Jesu. Hola. Hey, angize ngisibambele la. Sibonga insindiso. Sibonga isiphambano. In the name of Jesus. Funda. Nama Edomikazi. Edomites. Yes. Nama Sidonikazi. Qhubeka. Nama Hetikazi. Zonke lezi zizwe ezibalayo izizwe lo baba athatha abafazi khona. Wehaba. Ithi ngakholwa intombazana. Ngoba usindiswa. Ithi ngakholwa. And uma wayo isangoma. Uyishela impela igcwele intambo nezikhumba namacheni. And izokubuza obusathana uyayazi indlela yomuntu. Ethi manje ngoba manje usindisiwe mina ungumukela nakho konke nilokho. Sekugadwa izwi lakho. Mawuke wathi nje, hayi, angithi uzwa amabhalundi nezingane ezinqune eziphethe imicibisho lezithi lapha enhlizweni yakho. Hayi. Thina sichurch ngiyakuthanda nakho. Once washo njalo noma ungahlukana leyo ntombazana, ubungavumi yona
you were making a pact with the unseen world. Uyothi sewuhlukene leyo ntombazane. Every time uhlala ulandela amantombazane anomakhosi anamandawo nani. Khona othuka ngoba kwaJohn intombazane eyisangoma. Hallelujah. Ingakho ke mawusuhlambuluka usuyibuyisa enkosini vuma uthi mfundisi ngake ngayiqoma intombazane eyisangoma. Yabo. Ngake ngayiqabula nje biqeda kuncela isinefu. Uzolokhu uxakile kanti kunesinefu esime phambi kwakho. Waqabula. Yabona amen nangi uyogcina itext ephi1 ozani nizombona nangu amen eshonale. That is why it's very important as a believer mawuqala uthi sengiyibuyisele enkosini bese ngibhedile. Be honest about everything. Ufuna ukuzenza muhle. Nezo bazalwane. Usukufuna ukwenza njani? Abazalwane banaleyo nkingi ukufuna ukuzenza bahle. And bafuna ukuzenza bahle kithi singabantu. God sees you. He knows what you've been through. Wazi ngisho ubuthakathaka obakwenza ugcina ungena kulezo zinto. So when you are being honest, let's say you are talking to a man of God, mhlambi one-on-one, you are talking towards some stages of being delivered. Be honest about everything. Be honest. Come clean. Alokuthi hayi lokhu ngizokugodla. Ulengise usam ulengise usol. No phela izona hayi lezi nyana zethuneni. Angikhiphe lezi ezacile. Mawufuna ukumnqoba uSathane yazenza njani? Qala ngezikhuluphela. Wangifundisa lokho ugogo uphewa. Wathi abona mntana mawufuna ukuphumelela enkosini. Makufika isikhathi senhlambuluko qala ngalezi ezikhuluphela. Ya, qala lezi ezikwenza ujuluka ucela amanzi ngojeke mawuzozisho. Wathi mawusukhipha lezi ezinye ezincane kobe sekulula. But start with the big ones. The time ukhuluma the fattest ones. You know what you are doing? You are disarming the enemy from having a hinge over your life. You are destabilizing him. Uthi engalokho ehlebeth khawula manje ungakusho lokho. But mawuqale ngalezi ezincane umnike ammunition akushumayeze. Uthi mase kumele ufike kumnyombo la kumele siqhumbuze khona ithumba bese uya off ramp. I hope uniyangizwa. Ungachokeki. Ngiyakufundisa nje. Umuntu azothi uthothe esikhuluphela isono sithi ngamitha ngayikhipha yabo esikhuluphela. Uzothenga namfundisa hayi nami ngajola Nkosi yami. Ngajola. Lo muntu manje kwajola ngithi ukusulindela ukuthi manje nafika nomjongo. Ngoba kwakona ukulala naye ningashadile nje kune effect ekhona. So I have to pray for you ukuthi usunesithunzi senye indoda kuwe wena. Uyazi lento your spiritual husband no spiritual wife sometimes akulona idemon elisuke ehlathini lizokufuna. Sometimes it's because of a body count. Angisho phezulu ngitshela bonke ukuthi ngase kuba yilo kwase isho nje ukuthi uhambo lamali zange libe luhle ngiyamaza umuntu wesilisa enqunu suqedile. So banayo tendency ke hayi ngase ngijola nje mfundisi Nkosi yami ngisalalele yebo ngajola. Unayo ingane? Nakhona ukuyochama. Ngizokulinda ibuye intokazi. So bengisabuza ukuthi ingane unayo. Sathi sihambe nesikole kanti ngaleso sikhathi vele ngangingazi noma kwenzakalani. Ibhasi yaphaphalaza kabi.
ngathuka ngashaya uvalo olungajwayelekile ngathi ngibona sengazathi sekunenkinga. Angazi noma umfundisi uyangizwa. Angikuzwa. Ungitshela ngebhasi laphaphalaza angikuzwa. But when you come clean mfundisi ekuhambeni kwami kabi ngaze ngamitha. Ngenxa yokuthi ngangingaze ekhaya ngizothini futhi ngisaba ngididekile. Ngahamba ngaye eclinic ngasikhipha isisu. Qedile. Ayongithoyisa ngithi bazalwane abanye benjalo bayikhipha izisu sibashumayeza. Once ngenza lokho, may God judge me harshly so. Be merciless upon me. Okwami is to pray for you. But ngicela ukusiza labazalwane abathi, "Hawu bese shumayela ngami." Mawuhlambuluka izinto ezinjengalezo. To me as a pastor as umalusi, iyafika into ethi, bangaka abanye abangaba sengozini enjengale. Mhlambe let me make a teaching on this. Ukwenze awareness. But mase ngizothi yabona nje nawe sukuma ndodakazi uthatha ubuhlanzo bami wabuletha kimi. Okwami is to contain it bese ngiyabuthatha ngiyobuthulula. But ungalimali mase ngithi bazalwane, let's talk about issues where uyakholwa sewuyithola ukhulelwe. What is the way forward? Sesivimba ingozi oba uzothi eseshadile lo muntu. Ngifuna ukutshela ubungozi bobudedengu nokucompromise. Uzothi eseshadile lo muntu, mayisethi ufuna the fruit of the womb ayitholakala. Kanti kusamicala ukuthi kwathi ngena umphefumulo washaya delete. Futhi uvela ushada indoda ethanda izingane ngempela ke. Hey mama kanti kwenzakalani? Ngamele siyojima mama kahle akuzwakala. Kanti hayi indoda inamandla onke nje emhlabeni emvelo. Hayi nawu mela bhoboke ngoba kunomoya ukuthi makufika umphefumulo udle esibelethweni. Esithi ngapha kancane. Namhlanje yazi angazi. Usinda kakhulu ngixoxa. Cela ukuthula ngiphathe kahle. Ngiphathe kahle. Kora to 1 sesiyaqeda. Ayisengiyashaya. Kora to 1 namono start sengiyashaya. Amen. So uma kufika isikhathi senhlambuluko nokuyibuyisela enkosini, be honest. Unless you are still in question, is this my real father in the Lord? Then if you are still in question of that, don't. Kunabantu okuthoba namademoni awekho amademoni khona into emdlayo. So lento ikhanda ifrustration engqondweni yakhe to a point where kuze kube namademoni angenelela. So you can pray for this person abe delivered from the demons, but thola ukuthi i-issue is still a burning matter. Enza ukuthi after deliverance aphinda abuye amademoni kanti kumele akhulume ukuthi lo mfana okhubazekile nje ngangibabhanqile kanti lo munye engijola naye uudlame wagwaza lo ugwazwa nje uzulimala ngalendlela yimini umqhathi. Ngathi kwaNgcobo ngiyakuthanda, kwaDlamini ngiyakuthanda. Kanti ngapha kwaDlamini ikhanda likho. uDlamini wakhipha isibhamu wafaka inhlavu la kwalimaleka. So you need to come clean with those things. Ngeke ngaqhatha abantu bakucishe waphuma isidumbu. Ukuze namhla sewushada ungaphila impilo yokulwa ama past failures. Ulwizimpi ezintsha zohambo lusha. Mighty name of Jesus. Yes. So into esha abazalwane le bafuna ukuzenza bahle. Ngikuthanda impela but umoshe isikhathi mafuna ukuba muhle kimi. Hamba uba muhle kuJesu. Ubuzolimala mase kukhona wami la sengiloku nibe right nibe asambe mama. Nibe right asambe mama. Nibe right. Saye eThekwini nibe right. Uzolimala. Iba muhle kuJesu. Yezwala bazalwane. Iba muhle kuphi? Mina nginjengomuntu ofaka amaguzu nama-avarol nesamfonyo. Ngizocleana wena. And I'm prepared ukususa every day. Ngithi hawu wasowenzani la cha. Bakhona abantu besilisa ade bengakholwa bangena kulesisono sokuba amagay.
for a year or two waphindwa ikhuza wabuya. So masuhlambuluka kuyadinga lezi zinto ube clean kuzo. Even if you are a woman, hey ngangayithola senibathondo. Oh, kunanga lapho. Amqabula. Ngabe baba lapha obabhisi. So that when I begin to pray for you, I know what I'm dealing with. Nakunabantu engithula ngamasibomu kubo mfundisi. Ngiyathula ngamasibomu. Noma ungcwele ngitshengisa ukuthi lokho akakusho lo ngithi and then what happened? And then ngikubona uDike. And then kwase kwenzeka lokho ngikusho. Kwase kwenzeka ukuthi nami ngithi siyabonga. Ngithini ku? Honesty is the best policy. Nethi mozoba honest. Musukahamba uba honest kuzo zonke ihlahla eziphatha ama-mic nama-Bible zidinga aba-apostle naba-prophet. Find the man of your destiny. Yeah. Someone who's noma ekhuleka nawe uze ukuthi yazi the weight of guilt, the weight of shame is lifted. Ngiyazizwa ukuthi ngikhululekile. Yes. Ozothi noma ubuye umbuke emehlweni ujethi uzokubuka ngejudgment mawuthi uyambheka emehlweni amehla akagcwele uthando towards you. That's your father. That's your father. Because lento yokungabi honest mawusulungisa izinto zohamba after you have derailed ezinye zezinto ezenza ukuthi ube compromised. Ngoba awutholi isibusiso ngendlela efanelekile. uNkulunkulu nokugcwala kwakhe akakhoni kuwe ngendlela enjani efanelekile. Write this down quickly. We are almost there. We are almost there. We are almost there. Number 2. Uma umuntu ocompromised, enye indawo eaffectekayo i-consistency in the godly behavior. Iyanqamuka lento yokuphikelela ekuphileni imvelo noma ekuphileni isimilo esikhazimulisa uNkulunkulu mawucompromised. Ukuthola kunzima ukuphila impilo ekhazimulisa abantu bazalwane kuba nzima if you are compromised. Awukhona ukuphila a godly walk. Are we there bazalwane? Awukhona ukuphila what? A godly walk, a godly behavior. uSamson is one of the people abayi example yalokho. uSamson was raised with an assignment. Uyazi uNkulunkulu mayekuvusa ukuvusa with an assignment. uNkulunkulu akuvuse ethi uhamba unconywa nje ko Facebook na ko TikTok. Unconywe ebandleni. No, you have an assignment. So kumele uyiqonde assignment yakho. uSamson wayevusele assignment eyi1 to destroy the Philistines. Ngisho kahle? Yeah, that was his purpose. To destroy the Philistines. But kwaba ne-inconsistency mase kuza kuyi-godly walk. Waba indoda ethanda abantu besifazane kakhulu naye. Inzima lensila abantu besifazane emadodeni. Hoyi. Ngoba sikho lapho ngengikhuluma. So uSamson waba ne-inconsistency. Angithi washada bazalwane. Emva kokushada kwenzakalani? Umuntu wamnquma amagodi lo wayeshade naye. Wanqunywa ubani amagodi? uDelilah. Wayengowaphi uDelilah? She was a Philistine. Inceku ibithanda indawo ezifudumele. Behavior, a godly behavior. Akafundanga ukuthi when you are carrying the assignment from God, when you are carrying the anointing, you are careful where you walk.
You are very careful. Even kuma connections akho, you are what? You must be very careful. uSamsoni uthe suka wajola noDelilah ke manje. Ujola nowesifazane okuthiwa akabulale isizwe sakhona. Uyayibona icompromise? Wajola nowesifazane okuthiwa uDelilah. Kwasho ukuthi uDelilah ucotshiwe from the pits. Ithi iBhayibheli lokho emshelile. Wakwashelwa kuwo oshelile, phinde ushelwe nawe. Shelling within shelling. Elokhethi nje usithandwa sami. Ephi imfihlo yakho? Ephi imfihlo yakho? Elokhetha lama game. Ngicela uphinde ukuthi may never be compromised. Listen. If you play with fire, you will get burnt. uSamson knew very well ukuthi udingeka ipoint yamandla ami kuze ngiphucwe wona. But he kept on playing with this girl. Hayi uyabona mawungibophile. Ambophe bese ayamtest. Usathanda demodla naye uyayikholwa into oyisho kodwa bese yakutesta. Bese vela athi Samson nanka amaFilisti asemnyango. Ithi iBhayibheli vele igqabula intaba iphuma wakequla amaFilisti. Aphinda abuye uDelilah. Hawu kodwa baby, sweet lam lomkhuhlane. Kanti my fohlosi, kanti apha amandla akho. Aphinda asho hayi, yabona mawungenza ukuthi uzowabona wekho. He kept on playing around the fire. Kanti one day the enemy will grasp a weakness yakhe. Asimbeka la. Uyobona indoda ikhala kumuntu wesifazane obincenga ukuthanda. Baby kunzima. Ngikhona ukuhlukana nawe mina ngikho kimi. Kanti isithola bahamba ngejiwe egona. Lesingcobo umana wena simathi yalazi udaba. Uthengeza ukushisa kwamagoji. Ayiwayikhipha. Ayiwasho. Yo! Khona undaba. Hey. Zalwane. Mfundisi sihlale sizwa kuthiwa kune seminar yabefundisi bathi ayikhulunywa lesi. Silokhu sichomelana ngesiGreek nje. Masiphuma la sibuyele siyofeba sishiya abafazi endlini. Yabona. Khona indaba elapha emathangeni man. Yes. Lo baba isigora sonke esikwazi ukuqula amagate sihambe nawo sinyuka intaba. Sakhonkarishwa iwarmness of the woman's thighs. This was not an ordinary woman. Phela baba akaqala ukulala emathangeni. Unkosikazi wakhe ubekwenza nje lokho. But what is unique la? Into egcotshelwe ukukudestroya. Ingaqhamuka ijwayelekile njengaleyo yaziyo. But because it is sent to destroy you, you will have a different feel kuyo. Manje disishadile, ushiya unkosikazi endlini uhamba uyoganga. Umbuzo uthi yini ekhona lapha engekho ishile la? Ayikho. But because lento ithunyelwe ukukudestroya, you will have a sense that is unique. Ngento oyijwayele noyaziyo. Ngiyakhuluma nje basalwane. And lento bazalwane listen, lento ayidingi uthandazo fast. Isono asifastelwa. You need a heart that is disciplined. A heart that is disciplined by the Holy Spirit.